Sanibonani-ke emakhaya. Igama lami-ke mina ngingumthuli wakwaButhelezi. Namhlanje sofunda ngohlelo lokufunda izinhlamvu zamagama esiZulu kanye namagama esiZulu. Ake silibheke uhlelo. Uhlelo-ke bakwethu lubukeka kanje. Lena-ke inkundla yohlelo. Lapha-ke kunezinhlamvu zamagama enkundleni yohlelo. Umdlali uma edlala lolu hlelo kumele-ke azame ukuthola amagama esiZulu kulezi zinhlamvu lezi zamagama lapha ezikweleni enkundleni yohlelo. Uma-ke umdlali elithola igama lesiZulu ubeke seliloba lapha kulesi sikhadlana esimhlophe ebese ethola amaphuzu ngamagama lawo umdlali awatholileyo. Lapha-ke kulolu hlelo kunesikhathi esikaliwe, ngakho umdlali uma edlala lolu hlelo kumele ukuthi asebenze ngokushesha ukuzama ukuthola amagama amaningi esiZulu ngokufunda izinhlamvu ezilotshwe lapha. Umdlali-ke uma ethole amagama amaningi uthola amaphuzu amaningi kulo mdlalo. Umdlali uma ethole amagama amade, amagama anezinhlamvu eziningi, umdlali uthola futhi amaphuzu amaningi kulo mdlalo lo. Ngakho uhlamvu ngalunye lwegama lesiZulu luyiphuzu kulolu hlelo. Le ingxenye yamathumbu asetshenzisiweyo ukwakha lolu hlelo. Okubalulekile lapha kulolu hlelo-ke ukuthi-ke lolu hlelo lunenkundla yalo. Enkundleni yalolu hlelo njengoba sibonile kunezikwele. Phakathi ezikweleni kulotshwe izinhlamvu zamagama. Ngakho-ke le ngxenyana yamathumbu ohlelo yenza lowo msebenzi loyo ukuthi-ke uhlelo luvele lube ney'kwele ezikweleni kube khona izinhlamvu zamagama. Lapha-ke futhi-ke lolu hlelo ngaphakathi kulamathumbu ohlelo kunamagama alotshiweyo esiZulu. Ngakho-ke uhlelo lolu lufunda lawo magama angaphakathi alotshiweyo ebese lizama ukwabeka enkundleni yalo uhlelo ezikweleni. Umsebenzi womdlali-ke walolu hlelo ukuthi azame ukwathola-ke lawo magama lawo esiZulu lawo avela ezikweleni enkundleni yohlelo. Ake sibone-ke la, sibone ukuthi uhlelo lusebenza kanjani, sibone ukuthi umdlali la udlala kanjani. Uhlelo-ke lukanje. Lapha-ke kukhona igama elithi xoxa. Umdlali ngenkathi edlala uthole lelo gama elithi xoxa. Lapha-ke siyalibona igama elithi xoxa. Nanti. Uma selitholakele umdlali-ke uba eliloba lapha-ke lelo gama lelo ebese eciphiza inkinobho. Khumbula kunesikhathi esikaliwe la. Ngakho umdlali kumele asebenze ngokukhulu ukushesha. La nasi esinye isibonelo. Lapha-ke kutholakale igama elithi usisi. La masibheka likuphi leli gama elithi usisi lapha enkundleni yohlelo. Nanti igama elithi usisi. Umdlali ulibonile la igama wabe eseliloba la, wabe eciphiza inkinobho, wabe esethola amaphuzu la 5. Umdlali uthola amaphuzu 5 ngenxa yokuthi igama elithi usisi linezinhlamvu ezinhlanu. Lolu hlelo-ke lusebenza kanjalo. Yilokho nje bafowethu. Lena indlela enhle yokufunda izinhlamvu ezakha amagama esiZulu. Siyabonga.